kuyenzeka nima usudle mhlambe amaphilisi lawa noma uthatha lezi zinto zokuhlela umndeni isikhathi eside ugcina usuyithola umuntu ongagcina engasabathula abantwana. Mawudla izinto zokupreventa zonke imijovo alukho uhlelo lokupreventa elenza ukuthi uma usufile isikhathi eside bese likubangela ukuthi ungabusawathola abantwana. Akwenzeki kanjalo. Imijovo ka2 months nomjovo ka3 months uthi mawusuyekile lo ka3 months kuyakuthatha isikhathi singangonyaka ona ngaphezulu uthola ukuthi awusabuyeli obesifazana akasabuyeli esikhathini and then ukuthatha unyaka ukuthi akwazi ukuthi akhulele. Lokho hayi ngoba kusuke ku infertility leyo akusiyona infertility. So uthatha isikhathi ukuthi umjovo uphele egazini. Hayi futhi ukuthi kubo bonke abesifazane kwenzeka kanjani. Akwenzeki kanjalo ilabo nalabo. So ama contraceptives awadala ukuthi mosasebenzisa kakhulu ukuthi ungabusabathola abantwana.